yebo. Hey South Africa sanibona bafethu sanibonani kuphi nakuphi khona uthulelo nibingelelayo. Hey igoli lehlile. Ihleli negoli la. Igoli ke sasilazi nale buya nezinto ezimnandi. Hayi leli lize nezinkinga lithe nje siyanini eNatal. Sifuna ukuyobona uthuleleni kodwa ke inkinga yabo ingoma la no Rough Protection Fund. Bayaqolwa le kogoli le abameli babo sebeyabuya ke bathi hayi ngeke. Uma sigoduka nje siyobona uthweleni siyobika asike sibezwe ukuthi ke bakhala ngani. Ubani soqala ngaye leli goli. Okay, ngingaqala mina. Okay, ngizocela ningazisha amagama ngenxa ukuthi angithi akusaphephile kahle into zoRotection Fund. Igebengu ziyanifuna nina nathiwa niyigolide nina baniphethe imali. Niphethe into yokuthenga nina. Ukuthi ulimela unqamuka umlenze ufaka insimbi kunjani igebengu ngifuna ukubamba khona konjalo ziyokuthumba zikukhiphisa yonke imali. So ka sizokuniveza kana sebusweni ningalenziki iphutha. Ake siqale ngawe ke nali igoli bafethu. Okay, uceba kan. Yes ma. Yeah, sibe ne accident ngo 2019. And then sathola kwaba khona ubelunga obasirefeya kwenye company yamaloya. Yeah. eDebrod. And then ingathola loss of income yami ngo 2023. Base bengitshela ukuthi ke le second case bazobuya bezoyiclaimela. After some few months ngathola i-email yabo bengitshela ukuthi i-case le yesibili ye-serious injury uref we-rejectile. Okay, ngangaba nenkinga bathi ke lokho sekuzobanikeza ke i-opportunity ukuthi benze i-appeal e-HPCSA. Okay, bathi kungathatha 3 to 6 months ukuthi ngithole impendulo. Ngayithola ke impendulo bangi-emailela bangitshela ukuthi baya regret ukungitshela ukuthi no HPCSA we rejectile ukuthi it's a serious injury. Okay, ngase ngathi ke ngicela bathi ke if ngifuna ukuyenza i-appeal but abang encourage ukuthi ngiyenze ngoba like akuna Sindo chance yokuthi ngisangaphinde ngiwin. Bathi ngingaletha u70,000. Ngathi no, it's fine, I'm satisfied nge-decision. Ngicela benginikeze ke ibalance le yayisele ngakubona because i-loss of income kwaku u561. Bangilethela ke ama-bill of cost odokotela ukade bengihambisa kubona. Okay, qhubeka ma. Bakade bengihambisa kubona nemali ye-advocate ababe deductile. Base bengitshela ukuthi ngizothola u319,000. Bathi loyo kuzoba i-first EFT and then bese ngibuye ngithola i-second EFT ya 100,000. That's okay. Then ngase ngithi ke ngoba ke okay i-case sikanje ngicela bengibuyisele lokho base bethi ke leyo balance yayisele base bayangitshela ukuthi no leyo cost of bill bayiclaim ref so basayiclaimile. Okay, ngaba nankinga. Ngokuhamba kwesikhathi ingangeni ngase ngilokhu ngibabuza belokhu bethi uref awukakayikhokhi. Ngase ngithi othi ngihambe ngiyochecka eref. Mangifika ke lapha eRAF bathi no asiyazi into ethi i-bill of cost thina we do ilokhuzana i-capital A1 then lo lamsam iyona ama-attorney wakho adila nawe nama-payment wawo. Thina la asina case silindele masikuchecka kwe-system i-case yakho i-on. Mina ngibathe case yami ya-rejectwa. I think i-on just because yale bill of cost ya 100,000. Bathi cha akuna bill of cost la bangibonisa ku-system ukuthi uyabo ithi first payment yenziwa ngo 2023.
ngoNovember 6. Bathi and then njengoba ithi first payment it means kune second payment. Bathi leyo case indala ukube kuthiwa yayirejectiwe ngabe sithe first payment done, case closed. Okay, ngibeke surprise ngiqaleke manje ngwafonela bathi hamba ubatshele bakunikeze leyo ncwadi ekhombisayo ukuthi sayi-reject case yakho because thina la kwi-system akho case rejectiwe. Okay, mangocontacta ku-Diprolio bathi no, ungakholwa into abakutshela yona, wena lalela into etshelwa yithini, icase yakho irejectiwe. Ngithi akusendele incwadi yase-HPCSA bese ngithi mina ngicela lena evela e-ref. Yilapho abaqala khona bathi hayi asinayo leyo. Okay, ngoba abazange besiphendule up until decide ukuthi senze appeal. Ngibuze ke mina, okay, nenze appeal without trial? But yes, e-court sabatshela ukuthi uref awusiphenduli and then sase sidlulisele HPCSA ila ifike yafeyila khona. Okay, ngase ngithi hayi thing decide ngafonele HPCSA. Ngathi ngicela ngoba uma usaqala ufonela khona bayakutshela ukuthi if ufuna ukuyi-check ukuthi uke waba registered kwi-system yakhona uphathe i-ID yakho, bize i-ID yakho. Okay, ngasi-check-a ke khona ukuthi ngike ngabatshela ukuthi bengine-case so and then ama-lawyer athi ayirifeyela kunina ngo-2024 ngo-May 22 bathi angikho kwi-system yabo. Ilapho-ke isilokhu si-arguisha nabo-ke kuze kube imanje ngibatshela ukuthi bengingakabatsheli-ke le yase-HPCSA phela ngiye ngathi ngicela ukuthi senze ibona futhi abaqale bangicela kuqala ukuthi bacela sizokwenza i-face-to-face meeting. Ngathi mina if usazolokhu si-arguisha angiboni ipoint yayo. And then manje bese ngidecide ukuthi since lapha ngilokhu ngiba-emailela ngoba bavedane benginikeza ama-email ney'namba kufanele ngifake khona i-complaint. Inkinga iy'namba zakhona zonke ayisebenzi zakhona lapha e-HPCSA abakunikeza zona. Because bengithi kubona ngifuna i-proof engizofika nayo ngiyiphethe ngesandla kumaloya mase sinale face-to-face meeting ukuthi nabo since benginikeze le proof yokuthi u-HPCSA uyi-rejectile ngapha uthi wona angikho kwi-system yabo. Okay. Yeah. Because no ref ngawubonisa ngathi nayi iproof enginayo mina. Yes. Bathi hayi lesi ncwadi nje nathi sinazo la. So ku-total amount wena bathi ukhokhelwa nako $500 bathi malini? Ile loss of income yami kwaku-561. Bakunika malini wena? Banginikeza u-319 bathi ngisazobuye ngiwutholeke lo 100. Iwona-ke lo engayithola ukuthi e-ref bathi awukho ngasesayidini labo ukubona. And then bona bathi siwuclaim e-ref. Okay, so nawe njengoba uhlile egoli uze kuthuleleni ufuna uthole kusiza ngani? Ngifuna ukuthi uthuleleni angisize ngokuthi Imali wena ngani phuma ngani? Hawu. Ngifuna ukuthi uthuleleni angisize ngokuthi ngikwazi ukuthola le ncwadi lapha yama-details abanawo HPCSA ngami. Okay. Nakulungela isizona nginodadweni ngapha. Yebo. Nanti elinye igoli ngapha. Yebo. Sawubona Goli. Yebo, Kunjani? ngiyaphila. Igoli likhuluma isiZulu kuphi ekhaya? Ngizalelwa la eNdwedwe thina. Egoli pho ke ufunani eGoli? eGoli bengingokomsebenzi. Wasuthola abameli ngale? Yebo, Nawe walimala ngozi nemoto? salimala sasisemotweni eyodwa nosisi wami sasibuya enkonzweni. Okay. Kwase kwenzakalani kuwena? Mina eyami icase ayikakapheli ngoba ikhani iphele itrial ibinge-30 za-October this year. Okay. And then saqale sabhekana nenkinga yokuthi lapha ecaseini bakhuluma ukuthi bazoclaima i-loss of income, baclaime ne-injury. Then mase baclaima i-loss of income kuphela. Okay. Abangayikhuluma indaba ye-injury until baze babuzwe i-court Okay. ukuthi
why bengakhulumi nge-injury bakhuluma nge-loss of income kuphela. Okay, walimala ngana nani? Mina ngilimalela ngenziwe i-operation espineni la emqaleni kwakhishwa amathamba ayi-2 ngafaka imetal. Okay. Nala udokotela uthe akushuthi akusupportekile uvulekile. Okay. Kwi-lumbar spine. Alright. And then bese balake i-neck yami ne-lumbar spine, then wasiyasho ukuthi nesekhanda i-memory ayikho kahle. Angisakhona ukusebenza. Okay. And then bathi akangakhuluma indaba yemali. Mase ukuthi uclaima malini ke kwi-injury. Alright. Akavanga wazwa ukukhuluma lokho. Bakhulume sesingaphandle kwecourt ukuthi bazoclaima malini. Bathi baclaima malini? Bathi from 600,000 to 1 million. It's okay, bathi kunamaphepha bazowahambisa e-HPC SA ngeMonday for uclaimela i-injury. Base bengisayinisa lawa abaclaime ecourt athi 464,000. And then ke sase siyahlukana ke. Mase evikini bangisendele i-message i-email ethi i-rejectiwe i-case yami uref. Bathe akusiyona i-serious injury le. Okay. And then it's okay ke bathi babanikeze i-opportunity yokuthi bayokwenza i-trial. But i-trial izothatha 6 months to 12 months. Emva kwalokho base bengisendela ama-deduction kulo 600 kulo 400. Kushuthi ngagcina ngizothola 330,000. Nawo usplitwe ukuthi ngizo-end up ngithola 178 twice. Okokuqala kuzoba 178 i-payment yesibili after 10 to 24 months izoba 152. Okay. Then bese kuyaphela kanjalo because i-case i-rejectiwe. After ukuthola ukuthi usisi wami kunenkinga lapha i-case yaqhubeka but bona bathi ayiqhubeki, nami bese ngihamba ngiyocheck. Ngathola ukuthi lapha kwa-RAF baclaime u-200,000 ayikho indaba ka 464. Ilapho ke okwenze ngilahlekelwe yithemba ukuthi kanti kuqhubekani. Iyona nto eyenze ngithatha amanyathelo okuzocela uthuleleni ukuthi ngicela ngisize angicheckele ukuthi kuqhubekani lapha. Because kusounda imali yokulimala izogcina ngilahlekele nje yonke engayitholanga. Ngigcine ngale loss of income. Nayo engingazi ukuthi if ubona beyitop up izifika ku 400 benze kanjani ngoba lapha ecourt baclaime u 464 but kwi-system yaka-RAF kuno 200,000. Yenza ngingabethemba ukuthi angazi ukuthi kuqhubekani. Bathi i-case rejectiwe. Why ama-case bangawawini bona okulimala? Bawini i-loss of income kuphela. Uphi umlungu lo enirefeka lapha eMelbourne? Ukhona. Uthini yena? Angithi yena waba recommend. Ngamtshela mina. Okay. Ngiyabona nje abantu base-KZN laba bahamba le bakodlala abantu bogoli. Wamtshela wathini? Ngamtshela ngoba nayo uyi-lawyer. So kodwa akekho ngilama lawyer adila no Rodney. Yeah. So yena wangitshela ukuthi if ngifuna ukuye-ref ngaye but ku-right masebenzisa ama-lawyer ngoba azosiclaimela nami loss of income. Yes, wathi uma ukuthi thatha i-lawyer ufuna ukuthi ngimnikeze yona azoyi-check ukuthi i-lawyer esingayithemba yini. So wase yangitshela ukuthi if asikakayithatha akhona ikhampani ayithembayo. So njengamanje ngisenkingeni yokuthi kwayena akasibelieve istory engishoyo ngenxa yokuthi uyabakholwa kakhulu. Mina ngalo mzuzu ngibona ukuthi benza
into yakho ngathi i-scam nosisi wami naye i-loss of income uthole i-loss of income incwadi yakhe like it's a same issue ngoba nakuyena saba emailela sathi okay ngathi since mina ngangabuzanga ngoba ngangisaba trust ngathi njengoba uthole i-email ethi uref uyirejectile nawe ke bacele manje lencwadi evela eref ethi econfirmayo ukuthi icase yakhe irejective nakuyena washo same story eyakhe ilawyer because it's the same company but different lawyers naye wamtshela same thing wathi akayitholile i-feedback ingakhe decide ukuyidlulise ukuthi enze i-appeal. Ababi labameli iDibrolio company abelungu kumix kunamabhunu na okay no ay cha sizwana nani Gauteng ukuthi senize nabuya nathi ake siye ekhaya ngoba nakho eGoli bayasiqhutha manje lapha sebengichuthile lapha neGoli yabo i-injury yami i-metal le i-permanent njengoba bethi ayikho serious kanti kubona iyiphi i-injury e-serious. Okay yabona manje to be honest nje with you yabo maningi amakhesi umuntu awatholayo eGoli bani baseGoli ke nje abala eKZN abangalo ukuthi balimele bayenzela abameli bangale baphelile yabo futhi ungathi nje bakushayela impela ukuthi nje uqhamuka eKZN futhi umuntu ongazilutho yabo straight nathi lento esibona ukuthi ngathi bayakuhlola batholo wase-KZN akazilutho bawoncule everything. I'm telling you ngamakhesi mina I have more than mhlambe 50 cases abantu be reporter kukhona nje ummeli lapha osibongo sakhe bazomazi mhlambe laba abanenkinga umuntu omnyama ke yena ngithi yabo isibongo sakhe siqala ngo-MK size ngo-H sebeyoqedela ke bona ukuthi ubani bayamazi bona ngithi yabo oseze wagcina emiswa ke nawo benenkampani nje enkulu lapha nabasebenzi hayi mhlambe lo yameli mhlambe uyishale mhlambe imali engaphezulu mhlambe ka 200 million eqola abantu yabo because bedila ngama case lawa nje ngempela lawa a serious yabo so okumanje khona ngisho abasaqhamuka bathi bazocela usizo ngayo lo mmeli ngivele ngisho ngithi hawu khala zoma emntakama yabo kusekunzima vele ube sesuspendiwe vele already ne-office lakhe livaliwe ngithi yabo but abantu abazi and ube gudla ngisho ngale ko Vryheid Newcastle Mnambithi ngithi yabo abantu laba balimele ngeengozi zomgwaqo ngale angazi yabo ababuthe ngenetha abheke nabe eGoli ngale neskim sakhe hayi afika baqobeka baqobela yabo so nje nakunina njengamanje baseni kanje but ke ebengifisa ukuveza ukuthi kunina ama cases akanje a Robertson Fund ayahlupha ngoba manje ithi metha mayisi kanje yabo njengamanje imetha isihambe kakhulu njengamanje imetha yabo njoba isihambe kakhulu kanje if ukuthi ni decide ukuthi nithi anisabathembi ngeke niqhubeke nommeli ngasamthembi uma ukuthi nithi nqomo ukuthi niyaba terminate yabo so ke kufuneka sifake omunye ummeli on record nakhona kufuneka nazi ukuthi nima yengena on record naye umsebenzi wakhe uzogcina ukuthi uzokhokhelwa but ngeke asakhokhelwa njengomuntu oqala umsebenzi phansi wonke yabo but kuyoba ukuthi nje yena sesicela ukuthi nje abambe lo mkhumbi awasiwelisela ngaphesheya yabo so ke kodwa kuzoba kunina kuloko ukuthi nithatha ukuthini ngoba thina soba engage asinankinga thina nthi yabo but ke thina sibona abameli thina nje sothuleleni yabo egcineni so but ke sizobaphenya thina sibuye nabo bonke ubufakazi obukhona sibutholayo ukuthi sitholani ngama-claim ena ngithi yabo bese kuba kunina-ke njengoba ngisho ukuthi manje ningasabathembi kuyoba nzima ukuthi niqhubeke nabantu ningasabathembi yabo siyothathwa yinina-ke isinqumo ukuthi nithini angithi nisakhona la mina information ngizobe sengiqedile ngomsombuluko nophenyo lami Sewajabulisa lokho. by Monday nje ngizobe sithe enye indlela yabo sinilekele lokho ke futhi makuthi sithi hayi sithole sicela silekele wena ukuthi ke enye indlela mhlawumbe kube wona usitekela kona ukuthi sithole enye indlela nomuntu ongasihambisa kuleyo ndlela leyo yabo inqumo kuyobe ezenu akuzona ezethu
Siyabonga kakhulu Thuleleni, siyalidinga usizo lweni kakhulu. Ngoba mina nje angikhona ukusebenza. Angikhoni ngale ndlela yokuthi kunezinto ezingiqalayo ukuthi mangime isikhathi eside angisakhona ukuhamba uyalokho umzimba la ngezansi. Then njengoba benginikeza u178,000 ngizophila kanjani nabantwana engibafundisa abasebancane. Nje banginikeza inkinga ngempela Nkosi yami. Angiboni indlela ukuthi ngaqhubeka kanjani nabo. Asisho ukuthi sithini ke kodwa ke uthini Nami ngingajabula kakhulu Thuleleni ungangisiza ngoba manje sengigcina ngingasazi lo 100,000 abathi bawuclaim ref ngapha uref ubuthi thina sabakhokhela yonke imali ye loss of income silindele i-second payment. So mina ngabona ukuthi okay shuthi lo 100,000 bawudla ngokucabanga kwami. Ngisola ukuthi babefuna ukukhipha kuyo yona le abayilindile yale case abathi ya reject. No, hayi ngicela ukuthi ngiyibambe la sobana ngomsomluko nani. South Africa ngicela negade bafethu. Ngicela negade kulezi zinto zokulimala ngeengozi zomgwaqo yabo emgwaqeni wemoto. Njengoba sikuDisember nje sazoyibona ingozi baningi abantu abasazolimala engozini zomgwaqo nthebo. Akekho umuntu osuke ehlakaniphile enolwazi osuke ehamba ngemoto ukuthi ngiyazi mangivelwa inkinga uma sekufuneka ngiclaim isiphi step afuna ngisithathe. Umuntu ufunda ngendlela ngoba esekubhekene nawe sekufuna ngiclaim ufuna ngiphume ngibheke ngapi yabo. Sicela niqaphele into njengaleyo abameli abathembekile bebonke bakhona abathembekile but ke abanye bambethe izikhumba zemvu beyizimpisi ukuzoqola nini. So ke asinankinga kuwena ukuthi mawudinga iservice yethu dasinankinga sikhona ukuthi sikulekelele sikwazi ukuthi sikugade ngendlela iclaim yakho ukuze yenzeke ngendlela etransparent nakubantu ezokwazi ukubathemba ngithi yabo nathi ubuye usireportela amakhona apho ngasaboni kahle khona ukuze sikwazi nathi ukungenelela ukuthi hayi indoda noma mama ngithi yabo kwenzakalana nansi iclient esasilethe kwenza isicelo ukuthi uyesize ungasayisiza but nje so far kubantu abaningi umuntu asesebenze nabo into enzakala uTaxation Fund akekho sabuya mhlawumbe athi uyakhala ukuthi yabo but just ukuthi siyazi ukuthi ke abantu abalimele baba inpatient esikhathini ngithi yabo ngoba sebejahla imali ukulimala nje mgwaqwazi ukuthi nje hayi ngifuna imali kanti iprocess ya Taxation Fund iyadonsa nanokuthi kuba naleyo communication abasuke bengasayitholi kummeli kanti kufanele ibe khona constantly because kufanele phela akureportele ukuthi sikephi manje sikephi ukuze understand but ke okwamanje ngicela sibambe mina nani ngizonibona ngomsombuluko. No ngiyazibongela mina egameni lakaThuleleni niphathe kahle nidle kahle nama holiday Christmas ngiyabonga.